Siyakhuleka eMpumalanga entshonalanga eningizimu enyakatho emagumbini amanye omhlaba. Lo bingelelayo umkhulu incushi into ephuza kwezindi iziziba obemfishane sabungcono nogwaje ezikhundla khundla. Wakhe nje ngokuqina ubungqobene ejubane bathi imbodi tsayimboda amakhayisi voze nogodwa wasempela intombi ngicela isiphambo sePaulos bhizo bengathusa. Phathani kahle amantombazane kuyijazi kuyachoboka. Ubaba kaBhabharabhabha bathi isipokwe sendiya. Ubaba kaJessica bathi intombi yomlungu. Ubaba wemvukuzane evukuzeko lasetete yavukuza lasenyimbane. Bafowethu asangibingeleleke bonke abantu abangibukile njengamanje ekhasini kwi-TV esihlonipha kakhulu abathi Indlovu Dikida Film Production. Bafowethu make sure ukuthi uyasubscribe, uyalikhulisa ipage, ucofe nje lapha kuleli button lakho lapha into bese ziba mnandi. Bafowethu namhlanje ngizofuna ukukhuluma nje kafishane, sikhulume ngento ekuthiwa umdliwa. Uma sikhuluma ngomdliwa ukuthi sikhuluma ngani? If usibheka umdliwa ngandla kwethu ilanguage leyo esetshenziswa kakhulu ngabelaphi nesetshenziswa kakhulu izinyanga. Isikhathi esiningi mhlawumbe mawuthi uyobheka kubo noma bazohlola abahlolela umndeni. Masikhuluma ngomdliwa sikhuluma ngento mhlawumbe kini ekhaya lakini la ozalwa khona kusuke kuphenduliwe into elidlozi noma kunento eyafakwa ekhaya lento idestroy yonke into ekhaya. Ingane ayisashadi lapha ekhaya zamantombazane ezamadoda ingane ayisaganwa. Akekho umuntu osebenzayo la ekhaya, akekho umuntu ophumelelayo la ekhaya. Yilapho ke sikhuluma khona ngani ngomdliwa. Dlozi elibi noma intembi eyafakwa la ekhaya. Sona kubaluleke kakhulu ngenza kwethu ukuthi sisukumele leyo nto leyo noma silwe nayo leyo nto leyo ngoba abantu abaningi balimele belinyazwa umdliwa. Thuthi umuntu kwayiwe ethuneni kwaphendulwa umuntu ongasekho bamenza waba idlozi elibi la ekhaya lokuthi angasayilethi inhlahla afulathele bonke abantu la ekhaya. Imindeni eminingi yasokola through umdliwa. Uyingozi bafethu umdliwa. Ngiyafisa ukuthi abantu beyisukumele bebona belaphi bendabuko benze sure ukuthi bayawulungisa umdliwa. Ngoba mangawulungisi uzobona impilo yakhe isitakhile kanti umdliwa obusy nawe nokwenzela ukuthi into zakho zingayi phambili zistakhe ndawonye. Make sure ukuthi uyasukuma kubona abantu abafana nathi ke njengoncutshe size sikusize sikulaphe and then bese sikhuluma futhi kafishane. Ngizohlanza ihloko embili ngiphinde ngibheke indaba yomkhokha bafowethu. Masikhuluma ngomkhokha sikhuluma ngani? Siyabona sekunestory ezidlalayo lapha ya ku channel 161 esinamandla kakhulu. If sibheka umkhokha sibheka into eyodwa la ekhaya esilokhu iphinda phinda. Baningi abantu abahlukumezekile noma abaseyinkingeni njengamanje ngenxa yomkhokha. Umkhokha masikhuluma ngomkhokha sikhuluma ngani? Sikhuluma ngento eyodwa esiphinda phindeka igaba ezithathi zibe ningana la ekhaya. Kunomuntu owashona ngekhanda walandela omunye bonke abantu bashona ngamakhanda. Kunomuntu owashona ngecar accident bonke la ekhaya abantu bashona ngecar accident. Kunomuntu yabona yileyo nto esikhuluma ngayo into eyodwa lokhu iphinda phinda kuphi ekhaya. So masikhuluma ngomkhokha ke intembi naye ifuna ukuthi ivalwe. Kunomkhokha ke omuhle kunomkhokha omubi. Sizoyichaza ke kwenye ivideo elandelayo ukuthi umkhokha omuhle onjani. Ngezwe nje umuntu melapha ethi awukho umkhokha omuhle. Ukhona umkhokha omuhle. La ekhaya asikaze sizisilambe, la ekhaya asikaze size sihlupheke. Umkhulu uhamba olanda into yabuya into yaphilisa la ekhaya akusahlushekwa la ekhaya. Sekumkhokha omuhle lowo. Kodwa ngifuna sibheke yomkhokha omubi. Umkhokha omubi la ekhaya akekho umuntu owakwashada. Akekho umuntu ophumelelayo umkhokha lowo. Kunomkhokha ofuna umndeni wodwa ingekho inyanga. Nihambe nihlale phansi kwesihlahla nihlambulukelane niwuzalo noma niwumndeni nikhulume ngomkhokha nixoshe nje umkhokha nikhulume emva lokho bese isikhathi siyawuvala ke lo mkhokha la ekhaya awudingi inyanga. Ukhona umkhokha odinga inyanga ukuthi nisibize thina izoncushwe obaba kaBhabharabhabha isipoko sendiya abanye abantu baba kaBhabharabhabha nisibize nje bese sifika ke sikhulume ngawo umkhokha ukuthi masikhuluma ngomkhokha sikhuluma ngento enjani. Yabona into kanjalo nje ngenza kwethu. Ngiyacela ukuthi manifuna ukwazi more please like nanti page esithe Indlovu Dikida Film Production. Linilethele imikhiqizo emnandi nizofunda nisemakhaya. Ngqale ngakhuluma ngani ngomdliwa ngase ngikhuluma ke ngomkhokha ukuthi mangikhuluma ngomkhokha ngikhuluma ngani. Njengoba ngishilo ukuthi la ekhaya kunomuntu oshona ngengozi yemonto nomunye olandelayo ushona ngengozi yemonto. Yinto eyodwa elokhu iphinda phindeka la ekhaya isikhathi esiningi. Umkhokha omubi loyo masikhuluma ngomkhokha omubi. So bafowethu make sure la ekhaya akekho umuntu owakashada. No sisi bethu noma no aunt bethu balotsholwa babuye emendweni. Yingane la ekhaya nazo ziyalotsholwa zishade zibuye emendweni. Sekumkhokha leyo nto leyo efuna ukuvalwa
Uyabona njengoba ngichaza ngithi omunye umkhokha awuyidingi inyanga udinga umndeni uhlangane wodwa uyilungise leyo nto leyo. Omunye umkhokha udinga inyanga ukuthi izovala ekhaya. Ngiyabonga uNkulunkulu kanibusise. Ubaba kaPaparapapa isipoko sendiya, ubaba kaJessica intombi yomlungu bathi isipoko sebhunu. Uma afika ezibeni kwenzeke njalo. Ngiyabonga.